Okay, cimani kamera kancane siyabuya salungisa something. Lavela ubanda njengale weather. Wena ubanda njenge-performance cover bakho empedeni. Uthi hayi lona angazongiphaphela nendlela ezentsha. Lo. Hello. Nomlomo wesinduku. Hayi wena umuhle efonini kuphela yo. Wonke umuntu unama-balls makawashobonanga kayo. Yabona wena noma ungaba igiya akekho uzokushela. Hayi sana ngithanda. Wena sewaqedile ama-taxi drive. Proud ngawo. Kusho bantu. Namuka kwakho. Permanent loop. Yini ngawo? Angazophapha. Yazi ne bengithi kuba into engekho mara hayi do hayi ngeke ngathi indunya yameshile Uthi umubi bibi. Uyafuna ukuthi umuntu. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Thank you. Very much. Ungibambele kayi. Shithi wena ungifanela no Rihanna Maromudi. Uyacaba no senzani under my umbrella. Bamba kayi. It's not nice, Papa. I told you can eat more vibes with pop. Mix them together and make something like top. Or it is pop more vibe something. Kanjani ungamanzi phela lo udume njengamanzi udliwa njengepapa ucheap njenge-local uyashesha ayumubi usnacks ungahleki ngoba nawo umubi batshutshana wakho uwome njengewalethi yamadoda ngujana wakho Ike usafuna ukuba gay. Ngoba shithi indlela ogqoke ngayo you don't fit the criteria. Or English ipere. That's not nice, Papa. I told you can eat more vibes with pop. Hey wena ngulube bheka ngapha. Uyabaleka. chameleleni bafu umdala kangaka Sena abantu Mustafa. Abalekile. Oh mara labantu laba basidlalisi kahle asikaqedi. lapha emuva January. Shuthi lo amabele wakhe mancane ngathi amadayisi makageza ushaya upop. Uze yini nonsense ukokotela common sense endlini. Angazikwatisi. Bheka. simela ngitshelilani icala kuphi Lana. kuphi ukuphi umuntu la angiboni nix hello njani njani Wala yini. Na ifeda dust ezoclean ukumbasha. Angeke ungamsupport because into zenu vele useless njengani. Wafethu i-crowd yeni boyicontroller because yabona maye akuna order. Next time anisibiza phela nize into right. Hayi. Show. Sephelile. Oh Iman, oh iphelile video hambani.